Alright student, as you can see on my projects namhlanje we are focusing more on software development. Nanokuthi-ke ama-stages software development from software design, software development as well as software. Wesena, umagqomoza uthatha i-laptop yami engayicelile. Futhi akayenzanga i-assignment yakho. Ithula fresha. Mntanami, akusikhona e-crash la. Akusikhona e-primary. Akuyona e-high school le. Le ndaba zakho zomacebana lezi shiya le e-crash nase-primary. Lana singama-young adults. Ayikho ingane la. So le ndaba zakho zomacebana meliqala uyimele manje. Nani nenigegethekayo asikwenzi-ke lokho la. Sigcina le e-high school. Asikwenzi nje sidalo la lokho. Nawe namagqomoza uye ukuhlukumeza ingane. Siyazi ukuthi umdala, siyazi ukuthi uyaphinda imilenze ibuzwa kuwena. Awuye ukuhlukumeza ingane. Hayi noma ungahlina amagqomoza, hayi noma ungahlina ucina yokuhlina yongenze next. Noma ungahlina amagqomoza umsukuhlukumeza ingane ngoba ingane lana zizofunda. Socela nje ungahlukumeza ingane. Wena hamba ohlala phansi. Indaba zakho zomacebana angingeni. Usumdala manje kumele uyimele. Kusho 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 jengo kokom dala kusho kusho jenge kehle dala kusho